nomshida bethu ngiyena yeso nomshida lo wantshitshi laptop kubo yena angazi mina ngisuke ngakubo angazi ngene ngisho ngase dining ngakubo lo mfethu lo kodwa manje uzongitshela amasimba la ngitshela wona ngithola mina wangitshela ngosisi wakhe nje kudala kwayena vele bonke kuba bangifundo uye Kathatha mfethu yazi usisi wami mfethu njengoba usho kanjalo uyena namhlanje silesela ukuthi Sanibonani bakwethu igama usandile wakamagwazi sibongo and welcome to another episode of Abangani Bethu. So thina la ekhaya sezinto emnandi kakhulu bafowethu siza abangani ukuthi bakwazi bahlale phansi balungise inkinga zabo abanazo emnganini babo egameni lomngani. So nawe mntaka baba if uhleli lapho hleli khona kukhona umngani owagila okanye usagila namanje ungabisayihlupha kakhulu vele usithinte lapha ku-email yethu umjoloshow@gmail.com ngiphinde umjoloshow@gmail.com then emva kwalokho sobe sikwazi sihlale phe kodaba lakho mara kwamanje akwenenze lento esincanywe ibhadi nisilike nisubscribe nicommente nishare ukuze sikwazi thina silokhu sila sinilethela ishow emva kweshow sisalapho bafowethu ngifuna ukuthi nje izandla zizula ikhanda bafowethu because njengamanje sesikwazi ukuthi sidlule ku 100k subscribers namanje sabala ngoba nina nilapho nisinqanywe ibhadi nathi siyancanywa okusho ukuthi niyayithanda into esenzayo qhubekani nisupport bafowethu isupporteni ibaluleke kakhulu kuthina kodwa kokwamanje niyazi nani ukuthi into engizele la into emnandi kakhulu ngizohlanganisa abangani okwesibona ukuthi umngani wanamhlanje ukhala ngani amakati ekhala ngobisi so bafethu masikhale siphinde sinamukele mzansi kwishow yethu esibiza ukuthi Abangani Bethu so nani niyazi ukuthi mase ngihleli kanje ngibambele composure ngisuke senazi sinja yenu isuke singahambi ngedwa ngisuke sengihamba nomngani okuyena osibhalele wasitshela ukuthi unenkinga enkulu ufuna thina singenelele simsize kuyona so bafethu ngeke ngisamosha kakhulu isikhathi senu ngizovele ngidedele umngani asitshele ukuthi kahle kahle kuhambani kwenzakalani zithini my brother yebo king khambani king ngimnandi king kanjani no ngiblessed mfowami so soqala kanje mfethu ngizoqala ukuthi ufuna ukuthi uzazise ukuthi kahle kahle ngubani wakabani nanokuthi uphuma kuphi nendawo so let's ababukeli bezokwazi kahle kahle ngihleli nobani ngithola all right king showcase igama lami nguNkanyiso wakajali ngiphuma emthwalume le ezansi but ngokuhlala kwamanje ngila kwamashu sinqanqawo esinqanqawini mfowethu no welcome to the show nkabi yami ngiyabonga kakhulu king thank you king mfethu ngibone lapha ku-email ukuthi mfana kuningi kuhlangahlangene boy awungitshele kahle kahle kuhambani sithini story sakho ungiqalele sona eqaleni uzosibeka egcineni so that umuntu ohlele ekhaya uzobona ukuthi kahle kahle ithini into yethu namhlanje ufuna ukusizakala kanjani king nginenkinga king sure baba ngithama ngifika la kwamashu dala nje ngafika la kwamashu ngithema ngifika la kwamashu ngathola i-out la out besiskima nayo kanje nje iskima nayo kanje zonke izinto sizenza ndawonye yabini mekuyi-out yami ingiphilela nami ngiyiphilela yabo sifunda ngandawonye esigele behlezi sihamba ngandawonye yabo okusho ukuthi vele besiyibhemela-ke vele-ke nami ngifika la ngangiyibhemela vele ngibhema inkantini yabo ngibhema inkantini nami ngifika nayo out yami yabhema cabanga ukuthi futhi injonto yasiswanisa yabo sibhema le nkantina kuthe mfethu ekuhambeni kwesikhathi yabo mekuhamba isikhathi ngoba phela benginamanye amajida mina ngibongiye kweskima naye yabo ngiphinde ngiskime nayo amabro yabo ekuhambeni kwesikhathi mfethu yabo inkantina yamabro hayi ngiyayizwa mfethu hayi ingishanga enye indlela mfethu inkantina yamabro na yazi mengibhemile nabanye abafethu ngiyabona ukuthi hayi ngeke mfethu yazi khonto eshodayo mina ngoba ngiyabona ukuthi kushoda inkantina yamabro kize ngicabanga ukuthi mfethu mhlawumbe amabro na uyifaka izeni lempahla yakhe kodwa ngoba phela ngiyalazi izeni mfethu uma uyimixe nenkantini yabo uyabhema uyalala mfethu yabo kodwa mfethu mengishaya yakho uma brother ngiyancinza mfethu yabo ngizizwa nje ngenye indlela mengibheme ngaphandle ngiyabona angeke mfethu kushoda yama brother yabo lonto lo so mfethu sambeke mfethu isikhathi mfethu yabo sambe isikhathi ngifuna ukwazi ukuthi ngempela yini uma brother la ifakayo la kwenkantina yakhe yabo lonto so futhi nginothise ezinye izinto yabo mengifikile ke uma brother agoqele phambi kwami aligoqi phambi kwami kodwa uzofika ashuka ngimbone efaka udayi yabo mase ezogoqa akhupha reels ashaye ngathi ngixoxisa enye indaba ethe kusemlungu uyayikhumbula le ndaba leya kanje eqhamuka sezokunika idamu kanjeni yabo so kuthe ngelinye ilanga futhi ngitshelwe enye out yami ngoba angisahlani nayo phela sengikhonze inkantini yamabro out yami mfethu yazi wena nginokubona ukuthi khona into edlayo yabo
ngithi hayi musungigoqa manje ngithi ngidlani ngoba ngidla inkantena ngibhemela nani nje yabo lonto la ngani noma mhlambe yona leyo out beyinezinsolo ngoma brother ukuthi mfethu yabo ngathi ubhema iwhunga kanje yabo cause ngiyancinza out yami hey cause mfethu lo mjida lona mfethu washo kanje na kumina wathi wena ubhema iwhunga wena ngathi angizwanga out yami mina ubhema iwhunga yathi ubhema iwhunga wena because ngingibambe yabo mase ngize ngifantile ngishawile impahla le yabo ugofto wakhona ma brother ngifika endlini uthi ngibambe kanje isitsha sokudla kodwa ngicine ngingadla ngazi ngikubukile kanje yazathi my sister kanje ethe wena ambodla ukudla yabo kahle kahle mfethu ngibambe ukuthi i-out yami kwinkantini ifaka iwhunga esana imali mfethu usola ukuthi umjitha wakho lo othu achoose wakho umacala lo usuka naye le kamasho uyena lo ukudlise wonga uyena lo ngidlise wonga out yami but how did you confirm that waze kanjani ukuthi lo mjitha ukudlise wonga wena mfethu bekusenezinye izinto ezenzakalayo yabo lonto le bese mfethu nginokudayisa impahla zami mfethu ngidayisa impahla zami just for le mali yabo lonto le khona into eyenzeke nje now ngishaya i-laptop ya my sister yabo ya ngishaya laptop yaseswami ngihamba ngayodayisa nakhona le mali lesayidla nawo ma bro yabo ndlela ahlakaniphe ngawo umasiswami yazi wangibuza ngale nto le ngamtshela ukuthi hayi angiyazi le nto le wangibizela esayidini wathi hayi ngiyakubona izinto sozenza la ekhaya yabona usuwenza izinto ezikanjena kanje usuyaphuma emgqeni and angazi usola into ezithize uthi ungifunela usizo ayibona into le namhlanje nje kuseni ngivusa uyena ngoba wekade ngitshelile ethi ufuna size kule show le kuthiwa yini abangani bethu ya ngicathi iyona futhi le abangani bethu uyena futhi ongilethile la namhlanje ayibona into le uyena ongilethile okay usisi wakho lo ya usisi wami mina bengitshela umuntu wakho watwata into hayibo fithi usisi wami lo wani usisi wami no mfethu ngikuzwa kahle kabami no but unenhlanhla mfethu kuba nomuntu ofana naye into kuze kugcineni uyena okulethele la kodwa ukadona yena futhi yabo lonto so mfethu asibuyele la Story sakho ngiyasizwa mfethu ukuthi okay sinensangu ukuthi naqala nabhema insangu nasuka ensangwini usuthola ugcina utholile manje lo mjitha ngathi udlise wonga ngisho njalo so sisalapho nje ukuthi mfethu ufuna kuthina senzeni thina ikuphi la singena khona because kugcineni ngifuna ukuthola uthina singenaphi la ikuphi la singena khona ngifuna ungibalansise lapho kwamanje nami ngisadidekile inkabe yami mfethu thina sisebasha mfethu uyabona nawe ngisamfana omncane mfethu yabo ngisabasha ngisawumfana omncane mfethu ngisafuna into yephambili yabo ngisafuna into yami yephambili and nomjida wami naye ngisomfunela izinto ezigrand so ngizwe ngitshela my sister ngale show lena nami ngaba naye interest even though ngangitshela ngaphakathi ngithi uyadlala my sister ngeke ngize ngilibeke lapho mina yabo angazi ukuthi noma uyena namhlanje like uforcile ukuthi ekugcineni ngicine ngizile la kahle lana mfuthu ngifuna ningisize siyeke lento esiyenzayo noma brother yabo lento yewunga because ngempela isijovile ngempela manje into sisayingane futhi samele izinto eziningi ngabe kumele sisenze futhi saningi kakhulu okay cool ufuna ukuthi thina singenelele ukuthena ukuthi niyeke lezi dakamezwe nidlala mfuthu ngajabula kakhulu mingaze kube kanjalo okay right so makuthi ubafo lo simbizile efika la ethi koqala lento akazi ayithinte yena okwesibili akazi yonke lento okhuluma ngayo thina sithathe sibeke player wena ufuna senze njani because egcineni usisi wakho ngobe kulethala ufuna thina sikusize and thina sinankinga mfethu yona into esizele la ukuthi sosiza abantu eSouth Africa balungisa inkinga bakwazi balungisa inkinga zabo so ufike endaweni eright yabo so nga relax so manje kodwa ake ngifuna ukuthola ukuthi ke mayifika lo mjitha lo yini ngempela ufuna ukuthi sihlale kuyona kakhulu sigxile kuyona ube ukwazi usizakala yazi awuthami ay uzophika vele because nini I think 3 days back ngimtshela ngalento lesenzayo ngempela wangigolozela wangiphikela loyo mbhampela ethi mina sengidakwile enkantini engidaka hayi wena awukahle kancane nomlungu hayi wena yabo lento izinto ngimtshela ngalento kahle angazi noma futhi ningakwazi ukuthi siyeke lento soba uthuna mhlambe noma nisitholele like into futhi ngani noma ngathi organization ezosiyekisa nje lento esiyenzayo yabo kona mhlambe mengaze afike futhi la ngajabula kakhulu mhlambe mangazezwe futhi ngalelo daba no ngikuzwa kahle inkabe yami mfethu
Akungitshele kanje nkabe yami sikwazile ukumdonsa uba futhi asondele eduze yabo. Into enhle le. Yeah mfethu so ukhona nkabe yami yabo. Na uzoza achaze iside lakhe le story yabo. But into engifuna ukuthi sithole kahle la kuwena bafo ukuthi masigcila kuyena ubafo siyagcila kubafo ukuthi no bafo kahle kahle ubizwela ukuthi uzosizakala noma bafo ukubizela ngoba ngifuna ukuconfirm ukuthi iwunga ngempela lesidla because nawe ngathi inkulumeni yakho mangikuzwa kahle ngathi nawe awunayo ishongo ngempela ukuthi iwunga liyaklisayo. Phela uyazi ukuthi khona into ayedayo kule sidakamizwa sinkantini enidlayo angisho. Yes. Usukwa confirm ona noma wombamba wabonze iwunga lesibhemayo noma mhlambe kwenzakalani lapho. Izinto ezingiphathayo emzimbeni wami. Abo mina nginokushwaqana amathumba ami ngani noma ngishawule impahla le kuthiwa iroster yabo. Ngiphinde futhi njengoba kade kutshela ukuthi le out le ayangitshela ukuthi yabo kahlahla ugufti bami yabo izinto ezikanjani yabo ugufti bami bakanjani yabo. Ngiphinde futhi ngibe nezinto zami engiyibambayo lo out le megoqo ukuthi why ngagoqeli phambi kwami ngibuka yabo lonto le khona ngizoconfirm lento le mhlambe khona ngizobona mfethu ukuthi mhlawumbe akangifakeli lutho la kule nkantena yabo lonto so I can say ukuthi mfethu yeah iyawuthamba vele iyayifaka iwunga lapha I can fully say that. Alright. Yeah. No ngizwa kahle nkabe yami. Kuzwa kahle bafo angabe ngisayidonsisa kakhulu ngoba ngiyeza ukuthi nawe lento yakufudumeza yabo. So bafethu Mzansi sasiza istory sabafo. Ubafo uqale lento ethi bayibhemela insangu nomngani wakhe kodwa yagcina lento engathi sifikelele ekuthenini simshanga ezinye izinto manje usishawa izinto anga-understand ugufti wakhe usukwenye level usezuyetshontshela ngisho abazali bakhe uzwalethwa na usisi wakhe kule show so ukuba usisi wakhe ubengekho mhlawumbe abasihleli naye kanje ubafo so mina ngisabumosha kakhulu isikhathi senu bafethu ngizothatha lento sifake nomngani ezochaza lakhe iside lakhe le story bese emva kwalokho siyabona ukuthi thina simjolo show nabangani bethu sithatha lento siyibeke phi sikwazi sisiza ubafo sikwazi silungisa iSouth Africa yethu sinqanywayo so yazini angamoshi isikhathi asibiza umngani ezochaza iside lakhe ukuthi kahle kahle uhambani lento abayidlayo bayidlelani and bafuna ukuthi kufezekeni ngempilo zabo so sidonsa umngani my brother Itha. ukreni kabam Angimoja. ngimnandi nami mfowami no mfethu ngizoqala nje ukuthi inkabe yami ngicela ukuthi uzintroduce mfethu uthi ngubani wakabani nanokuthi uswakuphi nendawo so that abantu engihleli nabo bezokwazi kahle kahle ngihleli nobani angithola Ne. Ngusakhile King. Sakhile we. Yeah, usakhile wakamasho ne. Oh so kamasho. Yeah, station yeah. Muje ngapheshe yimina la. Oh yeah. Number 1 inkabe yami. Shoot obvious umphethe lo muntu engihleli naye. Yeah, ngiphethe dog angithola. Ngiphethe ukuthi noma ngingazi zithini ne. Yeah, but ngiphethe ikabe yami mfethu. Showcase. Uzokwazi maduze ukuthi sithini mfowami yabo. Because vele umuntu ophethe istory sonke iyona idog. Nawe lonto le so mfowami uzosichaza istory ukuthi kahle kahle why kusondeze ethe ozeduze ngoba la mfethu sikwisho ebizwa ukuthi abangani bethu so ngoba uthi umlungu umngani wakho so obvious umphethe so sibiza umuntu oright kakhulu yabo lonto le so ngabe yami nje urelax awu tetela ublood uhlele endaweni eright mfowami okay yeah showcase so mlungu okay achaza istory sakho mfethu nangu sakhile la mfethu esondele Sakhile now yimi talking ngithola yaho le phahla zama shows mfethu angisho kabi yabo manje yabo sekutense kakhulu toka ugain bra mfethu angithola yeah cause yeah but mawuthi kanjalo mfethu mfethu angahle mfethu ngalweni ngidumisa mfethu angithola angangicela mfethu mawuthi ayiraza phela vena amajita nokumsola mfethu umthake around ukuthi mfethu umjita mfethu but noma kwesakhe nidama too much no ngiyakuzwa sakhile no mfethu no umjisa akaza ngichazeleke lezo ngalapho ukuthi udlalela iphi team cha ubengasichaza eso story but umbafo uza nenye indaba la leyo angiboni ukuthi yona mfethu so ngicela ukuthi umdedele athi ukuchaza iside lakhe istory kahle kahle ukubizelena ngithola ne but leyo angicabanga ukuthi kanjalo mfowami ngithi yabo mfethu Sakhile usuqalile manje ungibiza ngedabane phambili talk now talk mfethu ngilapha ethi Sakhile mfethu yabo nawe uyazi sibhema ikantina mfethu angithi yabo ngihlezi ngifike ngizobhema kwena mihla namalanga athana yabo lona sure manje dog bese ngizwe mfethu istaff sakho ngathi khonto oyifaka lapha amadamini akho yayibona mfethu angazi mfethu kodwa engingakusho mfethu sekuqinisekisile ukuthi wena mfethu la unamadama akho ufaka iwunga uthami bona
yabo ngoba ugoqile phambi kwami yawuthami and ogufti mase ngibhema idamu lakho abafana abanye noma ngibhema ezinye inkanteni noma ngibhema amanye amadamu yayibona lo mshito angidakela mfethu yezwa lo mshito angidakela mfethu umlungu yangithola lo mshito lo angazi ngibize umuntu mfethu ezadleni yezwa lo mshito uyayishayisela yena ezadleni hayi kahle mfethu awakahle to yangithola lo mshito uyishayisela yena ezadleni angazi ngibize umuntu yabo kuyimanje kwesakhe lo mshito lona kubo kuthiwa mfethu mina ngimine ngimtshotshisa izinto mfethu yabo angazi ngithi umlungu akazi ayikubo mina ngontshontsho yabo angazi ngimbize ezekhapha sisanda kufika la machita ngasedladleni laba yabo bayafika nje kwesakhe kodwa manje lezi zinto lokho ngitshela zona mina ngibhemi unga mina umlungu yezwa angibhemi angibhemi niunga ngithi ngithola angibhemi mina iwunga mawuthonisiwa yidle wedwa dokungangifaka yabo maphethe indaba phona mawugoqa ungagoqeli phambi kwami Sakile. Dok mfethu. Lo mshito angidakela wafethu ngithola. So ngiyangicela mfethu mina ngicela ukuyimashela ngiyele edladlini. Ngithola uqala wangibiza lana. Ngitshele impahla mfethu lo mshito uzenza umlungu too much mfethu. Sakile mafethu. Sakile hlala phansi. Sakile hlala phansi. mafethu. Ngiyana score. Sakile ngicela uhlale phansi mfethu. Yabo uma ukuthi ungishiya mina no mhlawumbe angizelanga mfethu kuzokubukanisa nabantu la kahle Dok uthi ngibhemi unga mfethu nokuthi uthi ngibhemi unga Dok ngibona ngiyiphara mina mfethu ngibona ngiyiphara mina and okuvumela namsunweni mfethu awuzwa mfethu yabo seyangithuka Sakile yabo bafisa into esenza la asenza qondile ngoba mfethu angithi ngifuna mfethu sisoba uthola usibe right mfethu manje mozolokwenza kanje mfethu usukuyenza le nto mfethu because yabo into yenza umlungu mfethu ngoba esondezela bafu asikuthi sifuna ukubukisa ngayo noma senza anything like that but ekugcineni mfethu sizokwazi silungise lenkinga lethu esibhekene nayo mawukuthi into ekhona sikwazi silungise sibone sihlela kanjani ukumove siye phambili ayizo lo nto le ngoba ethe ubhemi unga mhlambe wena ulibhemi sharp asijudge but into esishoyo no yezo kabem buwa ngizokubamba Dok ungaphinde ufike edladleni yezwa awungaphinde mfethu ungaphinde mfethu yezwa amasimba lento yenzayo mfethu Sakile relax mshito angidakela mfethu relax ehlisa umoya nigga yezwa ehlisa umoya makuthi lento esenzayo la uyithanda it's fine Dok ngeke sisebenzise whatever sikwenzayo la makuthi wena awuvumelani nalokho but into ebalekile nje yami ukuthi wehlisa umoya sibone ukuthi silungisa kanjani lento le sibone ukuthi ke ithini way out emva kwalokho because thina sizile ukuzontshaja lapho wami phela sizolungisa ukuthi okay abafethu banenkinga bafuna thina sibasize yabo lonto le ngibhemisana nini mfethu iwunga lo mshito mfethu ngihlangene ngangibhemisana nini nini ngangifakela khona iwunga mfethu inini ngangifakela khona iwunga wena utaka umbuso wena kutshela utaka umbuso ngathi nemali ngife ngizama edlada bese ngizobhemisa wona anganjaba mina ngifuna nemali yakho mina edladleni kutshela anganjaba kutshela mina ufike ngivele ngiyibhemela ngiyi1 imali boyithatha aphi njengoba manje bathe spare manje boyithatha anganjaba mama uthi imali yakho la ngitshela ngo 10 rand kutshela mina ngazi ihlanganisela hayi fuck man okay kulunga lento le akubizelanga lento le njengala mfethu uzothi mfethu uzothi ufuna siphume kulento esidlayo nje sibancane kabi ukuthi singenza lento mfethu esenzayo mfethu awumtshele ngikutshelile ngale out le mfethu izofika nje mfethu nani ngikhumula nakuthanga ngathi ungiphemise ungiphikise ngikutshela ngasemntini manje usuzophika futhi yayibona lonto ayikho into afana ngoba uyayiphika uthi ngabe uyavuma nje mfethu sithola usizo mfethu khona sokwazi usibe grand sayingcosi kabi Dok asiphindele life ini yaqala Dok ngifika la mfethu the way ongintroduce ngayo kwi life yakho mfethu yayibona lonto angincanya the way wenza ngayo namanje yayibona lonto hawu ngabe sithola usizo manje mfethu siyaphambili yabo lonto because nakhona mfowami ezesondele eduze nje ubafu akuyena ohlela ukuthi igcine nifika la usisi wakhe owezwabhalela ukuthi akwazi leso usisi wakhe futhi navele ukumasimba na usisi wakhe yeah bafo usisi wakhe uthe yimo utshutshi laptop angazi ngene kubo lo mjita lo angazi ngangena ka lo mjita lo mina kuba ngazi ngangena kwabuka ka le njalo iyona le njalo ezekhaphe itshela futhi ehlisa umoya Sakile anganisilapha ngoba into ebhlungu mfethu usisi wakhe ushilo usiwalahlekelwa laptop right manje imina Sakile imina ntokwathi silaptop lo mjita bethu angiyela yeso lo mjita lo kuwantshutshi laptop kubo yena angazi mina ngisuke ngakubo angazi ngene ngisho nasedani ngakubo lo mfethu lo kodwa manje uzongitshela amasimba la ngitshela wona ngithola mina wangitshela ngosisi wakhe nje kudala kwayena vele bonke kuba bangifuni lo uye kathatha mfethu yazi usisi wami mfethu njengoba usho kanjalo uyena namhlanje silesela ukuthi sobabili sizakana ukuba akakufuni ngaba kulethanga mhlawumbe yayibona angithi ngoba ungisola ngelaptop kwayena lo akasho ukuthi laptop ishonephi ngithola ngangangena mina kini mlungu
Ngangangena ngini mlungu. Ngangangena ngini mina mlungu manje. Ngangangena ngini wena mlungu. Ngangangena ngini. Ngangangena ngini wangibona ngikhamisekini mina mfethu. Sawukazi awuthama. Sakhile hlala phansi mfethu. Hlala phansi. Ngiyana isikole. Hlala phansi mfethu. Hlala phansi. Amlungu uyangiyela fani yeso. Uyangiyela fani yeso. Awuyangiyela buka. Buka ungaphinde mfethu ufike edladlini. No Sakhile mfowami ngiyazini. Dog yami ngiyakuzwa mfethu ngiyawezwa nama emotions akhe driver yini yabo. But ekugcineni inkabe yami sine issue la kumele silungise. Sisini uthi ngiphemise ungani lomthaka. No, lapho mina dog I can't confirm that because anginayo isho ukuthi lento niyayidlala. But into enzala la bafisa story engisaziyo mina esu showcase eng100% uthi senzeke. I-laptop kasisi wakho bafu nayishaya. Angimina uyena ofika nayo laptop ekhaya. Wafika nayo wathi uyiniyeziwe kubo lo. Uhleze vele ifika neshandisi nizothini mina vele kubo bamnandi angithi. But my brother sengisho ukuthi uya understand ukuthi lokho already case le already you involved. Because manje wafika nayo laptop awushonga ukuthi ayiphindele emumva wena. Kunalokho nayidayisana indawonye. So already nawo lento isikwenza ukuthi ube guilty nawo. Uyangibamba njami. So focus nawe igalamu uzama ukubuyisa ingqondo, sizama ukulungisa lenkinga ekhona because thina sizile ukuzonibopha la. Asizile ukuzobiza amaphoyisa noma kanjani. Yayizo lonto le. Musu kuphanye lo moya because usisi wakho uyena ugcine nilethe la ukuthi nikwazi ukulungisa lento le. Yabo ukube be serious ngokuthi ufuna unibopha ngabe unibophile. So wena nika relaxa kakhulu sithele ngamanzi abandawo njami because akekho umuntu ozokuthinta. Thina sila sizolungisa lenkinga esibhekene nayo njami uyangithola. Uyangithola my brother. Ebenza ngihlanyela afana mlungu. Ngihlanyela bra wami yeso. Akulungile dog. No relax mfowami. Relax mfowami. So nje mfethu ngicela ukuthi wehlise umoya nawe mlungu mfethu unehlisa umoya sizama ukuthi siphuma kanjani esombululo yayizo lonto le because azile ukuzonjaja thina laba mfethu. Kuphela sifuna ukuthi nibe ne future grand nani yayo. Nosisi wakho umlungu ngoba endethela ufuna ukuthi nibe ne future grand. So the only thing thina we doing here bafethu asifuna ukubuyisa ngane South Africa kanjani sifuna ukubukwa ngani no. Size la usonisiza bafethu because egcineni niya admit abafethu ukuthi ikhona izinto enidlayo. So lezi zinto enidlayo yizo lezi ezigcina seniphushela kanje because asikho isidingo ukuthi uphakanye lo moya mngani wami because akekho umuntu ozokubopha la sizozama ukuthi siphuma kanjani esombululo sibone kanjani mina mlungu mfethu angazi futhi angazi ngisho ngingene kuvo bra wami ngamlungu angazi mfethu angazi kodwa abantu bakuba umlungu bahambe bethi ngasekhaya mina ngiyantshontsha mfethu. Mina abazi kodwa bangibone kwabo mfethu. Ngiyangithola. Sekudume yonke indawo ukuthi manje mina ngiyantshontsha. Through yena umlungu mfethu. Okay cool. Ngiyakuzwa mfowami ngiyasiza isikhalazo sakho. Mlungu mfowami. Shoki. Uyamuzwa ubafu ukhala ngani? Yamuzwa bafu. Wena ngokwakho ukubuka nkabe yami why ekhala kangaka kwenzakalani ithini into ngeside lakho mhlawumbe ukuthi khona ongangivezelanga kona why ubafu ebehavior ngalendlela behavior ngakhona. Uma brother ngiyamazi my brother. Ngiyamazi my brother vele ujwayele ukukenqeza. Awumeshaya into my brother ngayazi ayivumi into right my brother. Ngiyamazi my bro. Yebo lonke lento yenza ukuyikenqezisa nje mfethu uyazi ukuthi yini oyifakayo mjida wami ngaloko mfethu uyale nale mfethu yabo lento yenza ama le drama ikhoza ngiyakwazi mina mfethu yabo engashaya khona futhi enye case yakasivimba nje wenza kanje lento le ayenza mfethu bagcina bemnyekile abantu yayibona ngiyamazi my brother mfethu yeke lento yenzayo mfethu musu lo ikenqinisa vuma ivare ntanga yabo because mina lento sengiyayazi mina lento ngiyayazi confirmile ngawo ukuthi noma bro wenzani. Ngithola ingako mfethu yabona. Alright. No mfethu ngiyanizwa because thina azile ukuzovula ama case ngezinto esike niyazenza before kanjani. Thina we not here to judge you guys. Ngifuna ngizwe kahle bafethu. Mlungu Sakhile dog. Ngifuna ngizwe kahle ukuthi thina azile la kuzonjudge nama case enenza kanjani. Because ukube mfethu kuzojudge ngabe kudala niboshiwe. Yabo? Thinto esivunayo la ukuthi nithola usizo niye phambili. Yabo lonto leyo. Bafu umlungu ulokhuzana umlungu la. Uyakhala ngithi. Ukhala ngokuthi into enidlayo introduce kusidakamizwa bengasijwayele. Yena ubazi ukuthi nibhemele lokhuzana. Kanti wena awuyazi lonto khona ngayo. Mfethu uyafika lo ayivuma insango yami, ne? Angazi ngithi bhema ngenye indlela mfethu angazi. Ngiyafika ngithi nayi mfethu inkantini. Bhema uyiyeke. Ahamba obhema khona amanye amajita ngale ngezansi aphezulu elindelana ngithola. Ahamba obhema nabo laba mfethu elindelana. Mfethu staff sakho nesabo olindelana singafani ngoba ngiyasazi phela istaff sakho even noma ngithi uphethe staff esevi ngiyasazi yabo. Noma ngathi mhlawumbe ufamazeni ngiyakwazi lokho ngenguzwe yeka dokho ubhema nami. Yabo. Yeka ke dokho. Yeka. So Sakhile cela mnganami yeka ubhema nami. Yeka ungabisasho
siyashayisa nanasedladleni mhlawumbe vele ngiyeke. Okay, no azile ukuzoxabana la nje ngifuna ngizwa sixabane futhi siyadongisa. Okay, fine. Sakhile. Mangase kuthiwa manje sithi sinike lo gift wakho oshoyo. Sinike lento ebhemayo uzosinikani? Uzonika ikantina dog ngibhema yona nami. Uzosinika inkantini? Yeah. So ngisho ngifuna ukuthi ucacele la nkabe yami ukuthi manje ngizama ukutshengisa ukuthi hayi ngoba silwa nawe la. Phela sifuna ukuthola ukuthi lento le ngoba accuse nje ubafa ngalesimo sokuthi wena usumfake kwiwonga because uyachaza ukuthi akekho umunye umuntu abehlala naye achila naye ngaphandle kwakho and lezi zinto enidlayo nizidla ndawonye so as soon as wena uthi wena no akuyona leyo nto leyo usuchazele esinye story manje mfowami so mina ngifuna uconfess njengami ukuthi okay cool khona izinto esizidlayo zikanje akekho ozokujaja akekho ozokubopha into esizoyenza phela inkantini namazeni yeah uyazi futhi uyazi namazeni uvele wadla ngasekhaya vele izeni izeni ngiyazi ugufta ngiyawazi izeni noma umomida manje ukuthi usha one pool uza la ngiyayazi lonto my brother ngiyayazi ukudifferentiate my brother yabo lonto ngiyayazi lonto alright no azile ukuzodiscuss ama drugs la into esizoyidiscussa la iway out uthi kulama drugs eniwadlayo ke manje because mina ngaze ngibheme lezi zinto enibhemayo and angizazi yabo so ngeke ngilokhu ngiconfirm ukuthi yamazeni iwunga noma yini into engizoyisho kunini ukuthi lezi zinto enidlayo yizo lezi siniqhatha kanje because ekugcineni nina mfethu indlela nihlalisene ngayo kuyabonakala ukuthi wena mfethu lo muntu usho ukumudla manje okutshengisa ukuthi lento eniyenzayo obvious ayikho healthy you understand so manje nizoze nikhiphane kuphuma idumbu ngendlela engekho la one bafu kuthiwa khona ama case la eneke nawenza before you understand nindawonye including ilaptop yakabafu eyatshontshwa nindawonye yezo lonto le so ngifuna ukubuyisa umqondo nkabe yami la ukuthi kahle bafu we not here to fight you but we here to try and find a way out kule nto yini yabo lonto le because thina mfethu kukhona indlela esifuna ukunisiza ngayo but ngeke sinisize if nina ningafuni ukuhlala phansi nilungise into yini because egcineni ma out nama future yes nama outer grand yabo mangibuka nina mina ngibona abantu bewunga yizo lonto le ngibona abantu futhi abaphila aba serious ngempilo but ke into efanele kuyenzeke manje ukuthi sithola kanjani iwe out sikwazi usinilungisele into yeni umlungu abe grand nawe sakhile ube grand yizo lonto because kule show thina sijudge umuntu mngani wami but into esenza ukusiza abantu so if wena you not willing ukuthi sikusize there's nothing we can do ungamfighta mfethu ulokhuzana ngamaphutha akhe nawe ungamfighta ngamaphutha akhe nilwe nigcine la nithanda khona but ekugcineni sisizakala kanjani how do we move forward ikhona iplan ukuthi singenza kanjani lento leyihleleke sibothi simisa kanjani akuthi ayephe ukufidla endlini ayikufidla endlini yeah no leyo is not gonna work because bafu yazi into ebizo leyo umuntu la benosiswakhe isifiso sabo sisodwa kabe yami ukuthi wena mfethu abanandaba nenisekena kwenza nenisazokwenza abafunayo laba kabe yami ukuthi nilungise izinto ube out grand sinitholele mhlawumbe indlela engasizakala ngayo because ileyo nto leyo and asikwazi ukuyenza leyo nto if wena ungafuni ukuthi yenzeke because yonke into kumele siyenze ngemvumo yakho mfowami yayizo lonto leyo because mina mfethu amwilling ukuthi sihlaliswane phansi imndeni yombili ihlalisane phansi because lempe enilwayo ayikho healthy yabo baningi amajitha ayashone lokushini ngayo lento le ukuthi abantu abafuni ukuhlala phansi balungise inkinga zabo zabangani yayizo lonto into esingayenza singahlala phansi nomndeni wakho uhlale phansi nomndeni kabafu ubuhlale phansi bothi ilungisa kanjani abangifuni kubo kanjani abangifuni uyazi abangifuni kubo yeah it's because of izenzo zakho nkabe mhlawumbe ezenza ilapho inkinga ngazi ngenze lutho kubo I get that but sengisho ukuthi ubebezokubizelana la because phela kufana ukuthi ubizwe kubo because usisi wakho she's part of this thing naye uthi sizakalani nibe grand manje uma ukuthi abakufuni kubo usisi wakho bezoyifaka kanjani into lehlanganisa wena ubuye phela untshebe ungishaya untshebe ba untshebe irazo yakhe lo yeah but sengisho ukhona mina uma uthi akushaya ushaya kanjani ngada disa sihambela naye umlungu lo ngithola so angimazi wenzeni kubo ezinye izinto ezingibaselanga umlungu ngithola ufika dala into kubo kubuye kuthiwa yimi kanjani ngingazi ngifike khona ngithola so angazi wenzani kubo untshebe mase ngibona uthi yimi yabo uthi yimi engimthumela umlungu ungathumela kanjani futhi into endala kanje then the next thing untshebe sengiqhumisa ngempama ezu4 umile yena umile uthuni no ngiyakuzwa sakhile but nigalami into engizama ukuthi but do you blame them yini even though lezo zinto awuzenzanga but impilo eniphilayo kulula nayo ukuthi umlungu aphike ngawe because you guys are always together so umuntu oseduze empilweni yakhe makuthiwa hey ubani wena umlungu wenza ukuthi bazoblame wena so ukuze uyikhiphe kuyo yonke lento le yini thina indlela esingakusiza ngayo isimple
siyanithatha sihlala nemndeni ewu2 siyayilungisa siyabona ukuthi simisa kanjani lento le emva kwalokho i-rehab kumele ilandele because ekugcineni idakamizwa niyazidla lokho ke ngeke ningigoqeke nithi no azidla idakamizwa thina sikwenza ukuthi lokho ke nje angeke ungigoqeke lapho bafu uyangithona hayi ngithola sure mfowami because ekugcineni idakamizwa niyazidla lokho nje uyakwazi nawe ekugcineni izinto ayidayisayo imali niyidla ndawonye so lokho kwenza guilty already uyangithola even kuthiwa bungadayisanga noma ubudayisile kuyafana kumina because mina ngona umthetho ngeke ngisho ukuthi yenzeni kanjani but into engizama ukisho nkabe yami ukuthi ke sesilungisa kanjani ke manje are you willing wena ukuthi sinise ma rehab nibothi nihlanganisa kanjani are you willing to do that because that's the only way we can help you guys yobenzani rehab because angibhemi sharp but yini lo edlayo ukwenza ukuthi ubehave kanje angiphiki mina angazi lutho yabo yini leni idlayo singazi ukuthi ufuna ukuhlafuna umuntu kanje yabo because ekugcineni inkabe yami ikhona into enidlayo even kuthiwa uthi akulona iwunga sharp nama ngazi nathi asazi so we can't confirm that but yini leni idlayo mlungu leni enza ukuthi niperforme kanje na isafika nakwena mowucabanga ke nawe umuntu nje right yini la edlayo emenza ukuthi abe kanje ma brother njengamanje njobe fika nje kanye ukube sibhemela inkantini kuphela sidla namazeni ngaba ukho kanje ma brother ukuba ngisho lento engishoyo ngaba uyenzanga lento yenza ngiyabona ke nawe mlungu angithi yabo ukuthi mlungu khambani iyodwa simple lento le yekani lama drugs enwadla ngoba lama drugs awendla iwona doubt nicontrolelane kanje senihlula nokuthi nihlanganise umngani beni because nidla ama drugs emva kwalokho thina kumele sikuvumele lokho kuze nidla amankantini nidla amazeni sijabule thina sithi no lezi zinto enidlayo ze right zanisebenzela yabo uthi nenzani nibulala nini ekugcineni uba uzoblame umunye lapho nizolokhu nikhombana nithi usibani wenza ukuthi usibani wenza ukuthi so lento simple mlu are you willing ukuthi sinisize ube grand wena yeah ngiyafisa mina ngiyafisa sinisiza ngani angazi bafethu but sebancane kabi fethu sane future ntanga safele fethu sibheke ngempela kusebancane kabi sayiningi izinto kufanele sizenze angazi noma ningayikhipha kanjani lezi zinto emzimbeni yethu angazi bafethu angazi but mhlawumbe noma sister njengoba adeshile nje nawe sisi wami angazi nawe uthe kodwa ngizosizakala mengila sure thina that's very thina yona tesimele la thina sivele sonisiza azile uzoxabana nani sakhile wena are you willing to sikusize ngani noma ngani indlela esikusiza ngayo noma ngani ngendlela esikusiza ngayo wena are you willing ukuthi thina singenelele sisize na ukuze ubalekele yona lento uthi umise lokushini ushawe ngempama for izinto ongazenzanga because uyakhala manje uthi untsheba deqhumisa ngempama ezu4 yayizo lonto le so yona impilo ofuna ukuyiphila le Uyazi kuyona yonke lento angenza ngafokho. Ngiyakuzwa mina sengisho ukuthi bafu iyona impilo ofuna ukuyiphila leyo ukuthi usolo ngezinto ongazenzanga ngoba usho ukuthi wena uyenzanga lonto. Iyona moja mfethu. So yangibamba ukuthi iyona impilo ofuna ukuyiphila leyo fine okwakho dog igcineni impilo yakho. Thina asizile azojajana nawe. Yangibamba so wena are you willing ukuthi thina singenelele sisiza indlela esiza ngayo? Singasiza endleleni siza ngapha but umlungu mesazoqhubeka kubo futhi benze kanje yadoka yini no leyo plus leso stage sodlula sesidlula kusona okwamanje kusabalekile ukuthi wena are you willing ukuthi wehlise umoya nibuyisane nomlungu siyilungise lento emva kwalokho sisuke sesithathe esinye step kumele sisithathe dok mangizolo ngishuthwa doka futhi ngicela ngangibali mangizolo ngishuthwa ne yeah alright no it's fine kusomba ngama rights akho ne Makuthi wena uthi no I'm willing ukuthi ningisize ngisizakale but ngaphandle kwama camera or anything sizokwenza futhi lokho because igcine nasizile ukuzolwa nawe thina la phezulu ngicanga ngalona ngishuza mina dog ngithola alright izinto ezenziwe lo mchiteni angingincanywa manje yeah okay sharp angiphikisana lokho isicelo sakho futhi siyasizwa yabo nesilisane nalona but when are you willing ukuthi ufixe izinto nomngane wakho but akaye umlungu futhi iBrian ngithola ngihlala naye futhi isikhathi esiningi seloko abafika ngasekhaya uyafika ngivala yabo angazi ngaba nenkingi ikiya angathi mesha iflop kwesakhe dog angcolise nami yabo mesha iflop kuba ngazi mina ekhaya ngitshotha iTV ngithi hayi bengihamba nomlungu ngithola nami namahlipihlipha engazi amgaxelise ngithola so menza amahlipihlipha akhe awayizama ukwa cleaner futhi because manje igcine nimi umuntu usafarayo yabo
Yeah, ngiyakufila angithi wona amahliphi la esiwalungisa manje ukuthi angaphinda abe khona lamahliphi abakhona because ugcina ungena nawe amahliphi ngoba usuke ukhona esigamekweni yabo lonto le uyakufaka uyangibamba so mina ngithi asilungise le part ukuthi nje ngamanje aphele lamahliphi enzakalayo because ula akazange ayikude mfethu ula akakisanga ejele akakufaka ngejele ezokufaza izinto ongahlangani na ula meaning ukuthi steps sokuqala esasithathile ukuthi asizame ukulungisa lento le yayizo lonto le so thina silungiseni lento le phela mfowami emva kwalokho ke siyamove nempilo siyaphambili nithola ukusizakala all professionally nibe grand no2 nibuye niqhubene niba bangani because vele egcineni wena umngani wakho la ohlala naye ikasi so wena uzofila kanjani uthola ukuthi umngani wakho mfethu use grand yena bona still usakule yampilo le aneni beni ubuyiphile eqaleni so obvious ngekumthande vele angisho yeah ne baza ngiloni para toki ngithola doki amangazi ngiloni para ungangithinti and talk leta kho uzolo ngilandela igora kanje mfethu akuyonto yami mfethu le ngithola yeah showcase mase sibe clear lapho ka the rest if is on no ngase kube ni paradox uyawulona mfethu ugqoke clean umnandi yonke into uclean nje mfethu proper but sikhona isidakamizwa odlala mina sengikubonile lokho but angiprophet or anything like that but I saw your behavior ukuthi no nika lami ungasho ukuthi wedwa but awukho wedwa ngithola it's fine no it's fine nika lami mina ngisho ukuthini but sengisho ukuthi ngiyakubona ukuthi awukho wedwa and thina we willing ukuthi singenelele nika lami sikusize angixabani nawe nganami ngiyacela futhi angixabani nawe ngicela nje mfethu silungise le part engishoyo ukuthi vele ama-camera uthi awadingi from now on ngesifaya ama-camera into esizoyisenza thina so thatha lezi step engisho kumele siyithathe ngikwazi nisizakala empilweni ibe grand nomlungu naye abe grand ngangithola sure so when are you willing to do that my friend futhi kus5 umbuzo yazi sengisho mina ngifuna ukuthi ngibe 100% mngani wami hayi ka angili nawe mngani wami okay alright sharp mlungu mfethu uthini mfethu nangu mfowami ubumbezile la wasibhalela usisi wakho esitshela ukuthi ufuna sinisize nawe wala usisi wakho ukhona naye and ufuna ukuthini njengamanje because nangu umngane wakho yena uthi okay sharp usushila ukuthi ubhemani but yena akayibhemi lo nto leyo but ke uyavuma ukuthi okay khona enidlayo esingakwazi thina sinisize kona sikwazi confirm ukuthi singamisa kanjani yeah wena ngiyajabula kancane yabo ijabula nje ngoba athi igcinezi yehlisa umoya yabo after le nto lefikile yenzile nje bathi ufika la cause chaos and stuff sure yeah ncane ngoba ugcine evumile futhi siyabo samukela usizo kanje unenkani yamazi my brother unenkani yabo yona lokho ngijabulelayo mhlawumbe nosisi wami na uzoba happy mase bona ibehavior yami edladla sengishintshile kanje but yeah ngiyathokoza yeah my brother mfethu sizokusiza mfethu khulekani sonisiza kakhulu bafethu brother ngibonga ukuthi uzile mfethu usondele noma ungayithandi indlela esiqale ngakhona but ngibonga ukuthi ugcine wehlisa umoya mfethu wa-admit ukuthi usizo lona ladingakala yabo ngizohamba nje ecathulweni zakho mfethu uyishilo athi no angisadinge lutho nje olukhulu ngisizeni but ningangisizi ngale ndlela eningisiza ngayo so kwamukela nalokho ngakabe yami ngithola okay thank you my brother thank you mfowami thank you showcase Mzansi yes nabona bafethu bafike bengabambisene but njengamanje they willing ukuthi sizame ukuthi silungise inkinga yabo ngezinto abazenzayo emakhaya ngezidakamizwa abayidlayo so bafethu sibonga nje ukuthi mfethu ekhaya lamlu mfethu bakwazile ukuthi basukume bezela ngaphindi thina la bangani bethu sikwazi siza abafethu sobasiza ukubasiza sobasiza into esoyenza soqala sihlane nemndeni yomibili sikwazi ibuyisane eqala before bakwazi ukuthi bathathe istep esilandela emva kwalokho but ke ubafoza uthe akasacela ukuthi sifake ama-camera kuleyo but somhlonipha kakhulu because ekugcineni naye impilo yakhe une right okwenza into ayithandayo ngempilo yakhe nathi azile ukuzojajana naye phela sifuna ukufaka nje isandla la kumele sisifake khona yabo but ke qhubekani nisilike ni comment lapha nisho ukuthi episode namhlanje mhlawumbe singaqhubeka sibasize kanjani abafethu because uyayibiza umoya isaphezulu but ke ekugcineni sikwazi ukuthi sihlale phansi silungise mina ngiphinde ngibonge lapha ya ku 100k subscribers ukutshengisana ukuthi bafethu nesincanywa and ninawuthanda umsebenzi wethu nathi siyawuthanda sizoqhubeka silokhu sinilethela nje ishow emva kweshow niqhubeke nilokhu ni subscribe and like ni comment usandile kwamagwaza uncanywa ibhadi danko uzongigudukisa